Esitolo sidansa amakhadi, amaringi, imbali. Ngempela yini le? Babe, okwenziwe ngothando kuyabiza. Just make a wish. Babe, ngikuphathele indaba ezimnandi. Indaba ezimnandi, babe. Guess what? Soqalela lo doti wakho. Uthe uza nendaba ezimnandi. Manje sekumele ngigese futhi. Uyabona umngani wami uMthandeni? Ya. Yena impela. Uthe ufuna ukupropose intombi yakhe nge-weekend. Kodwa uthe ufuna kube surprise. Manje uza nendaba ezimnandi lezo. Hawu babe, ngoba ngithi abangani bethu nje la bengikhuluma ngabo. Awusho-ke wena mqo. Upropose nini? Laphi? Ubuza mina uthi laphi? Ngathi ungafuni ngisho ukungizalela ingane, kodwa usufuna ngikupropose. Kanti wena wanele ukuthi sengikulobolile. Hayi cha, kwanele. Mase ngikushada mina ungasangizalela ingane, ngeke ngikwazi ukuthatha lawo ma-chance mina. Gede man. Lalela baby, azi uma singabona umuntu o-wrong la ahambe utshena inkanyamba endlini, kuyophoqa ukuthi ngibize i-van ne-ambulance. Yini kanyamba? Yini futhi lezi zinto uma Lalela baby, inkanyamba phela umema, kanti i-van ngizobe ngilibizela yena, i-ambulance ngizobe ngiyibizela wena. Akashaye ubhulu ubhontshisi. Emqo. Uyangithanda? Hawu baby, ngiyakuthanda, ngikuthanda ngolumangazayo uthando. Yabona nje sengihleli lapha endlini ngoba phela awukho umgqomo ukulahla umuntu. Ngempela? Ngiyakuthanda mfethu. Ngisho njalo. Ke manje inamba yami sesema ngubani pho? Belingakalibona igama elihle elifanele ingolo esefana nawe. Wena ubucasa ukusave ngoba? Ngicasisile ngoba ngusithathu. Wow. Ngiyalithanda ke nangilo gama. Ngicela ukuthanda. Oh, qhawekazi. Babe, uletha ngani namhlanje? Kade ngihleli noMthandeni. Hey, akabhedi kanje nomlisa. Hey. Oh, silolo mina ithame yakho ngixolele ngihamba isikhathi eside kugcwele esitolo. Hey. Ngiyabonga. Wendoda, yazi kade ngifikile la kwakho ngilinde wena. Funa sixoxe surprise kaThembi. Kade ukephi wena? Uthe ubehleli nawe nje ingakho efike late. Mina ngithi bengihleli noMthandeni. Ngithe bengihleli noDelani, hhayi uMthandeni. Wena uzwe emadlebeni. Kuyasho ukuthi washaya amaphoyisa ngempama. Akusho ukuthi sengiyahlanya. Awu uyasho yafona inkabi yami madoda. Shosho nsizwa yakithi. Ehhe. Hayi ngihleli naye utshwala besihlanu la nozinto. Wakwethu wena. Ehhe. Sure. Ya nangi la eceleni kwami. Mi uDelani ushaya ukhuluma nawe. Ubungasho ukuthi uDelani losecingweni. Ayi ayi ayi. Kanti sengisenkantolo yini la ekhaya? Nonsense man. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world. Yes babe, Hey ifake. manje ngifake yini? Ngifake yini? Iring kaMthandeni lena. Iyo lento ethi ngithi ngifuna sikhulume ngayo. Manje pho uguqeleni? Phela mina ngazi ukuthi kusawusiwe ukuthi uma uphethe iring uyaguqa. Ngathi ngishada nje wena ngobani? Shosho Mthandeni. Sure mfethu. Tholile le mpahla besikhulume ngayo. Isesandleni sami njengoba sikhuluma nje. Danko inkunzi mfethu. Owakwethu wena. Azephi lo muntu wala ekhaya? Eyi. Ngitshaje le phone. Hayibo. Ngabe sekunjalo yini madoda? Madoda. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance, you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. Oh, usukhona ma'am? Haya sengikhona babe. Belenjani usuku lakho babe namhlanje? Beluluhle kakhulu. Babe wami, angithi yazi ukuthi ngiyakuthanda. Ya ngiyakwazi lokho. Kanti ke manje sengivele ngakuthanda kakhulu kunakuqala. Babe, ngiyabonga ukuthi ungenza indoda emadodeni. Awusho, kuthi unesikhathi esingakanani manje? Isikhathi sani mqo? Babe, asikho isidingo sokuthi ungifihlele. Sengiyazi. Tada! Oh, that's Mina ngiphuma eklinikhi kade ngiyoprevent. Yini pho manje le? Isikani sathembi lesi sisale kuseni isikhathi seklinikhi. Ini? Ya baby manje nawe uma usucabanga mina sengamithela wena. Wena wonke what if wena usuyangishiya? Hawu baby ukudla? Oh! Ngisho idrink. Nonsense. Oh baby akwazi phela ukuthi ngenzele ukuthi Kushaya, kushaya. Qabana nawe nje, qabana nawe. Buka la. Oh baby. Hayi cha nomhobholo ngeke. Angathi amadoda ala eSouth Africa kanjani? Habe kwenza isimilo. Hawu phela masukuqeda phela baby. Oh. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ya, niyaphila kodwa? Hayi sibonge. Unjani uThemba? Hayi uyaphila sisi Themba, uyaphila impela. Hawu. Mqhoyisa kwenze njani mfowethu wayivalela indlela elangashisani? Akusithi phela ukulumana indlebe la ngaphandle. Ayikho inkinga mfana kithi. Mhlawumbe wena khona into esisilo ozongitshela. Khuleka, khuleka, khuleka. Ima ngithethe le phone. Hawu uzongithola khona la ngaphandle. Hayi ntanga yamashini. Hello baby wami. Hibo. Yini ohlezisayo wena gogo? Uyinto yami ko wena. Inkabi yokunuka yini leyo? Cha phela ukuthi useva ukuthi inkabi yamthula. Ha. Inkabi yami. Baby wami. Baby mko. Cha ngangitshela kabi. Uyangibhanqa. Ey. Ey, ey, ey. Ey, bakwesilo ngumuntu. Sikazi ubani lozitshwayo. Ey, umthandeni. Ey, akahluphi kanje. Uzombona ekuseni man, hey. Hawu. Kusawuchama. Manje baby ifoni. Ngiyokhanyisa ngayo. What if khona inyoka lapha etoilet? Hayi njalo nje ngihlezi lokhu ngibuza imibuzo. Hayi nonsense man. Hayi. Asazohambe nefoni. Ngibambe. Ngizocela yini manje? Angithi mina nawe savumelana ukuthi sizobonana ngo-Monday. Yini manje lokhu ungifonela manje? Usufuna ungiqhatha nenkanyama? Hey, awukahle isicephe wena man, hey. Hey, awukahle isicephe man, hey. Hey, amadoda. Sawubona. Njani babe? Aphinde njani kodwa mama? Aphinde. Babe ungakwazi ukungibambela isinto esitolo before uhambe ngiyacela. Qinisile yazi. Mama nalabo driver bayacomplain uma ufika nemali ehlangene ekuseni. Yabuya manje ke yeso. Okay. Sanda. Hamba nami ube nosuku oluhle. Ngiyabonga. Ubona ntambama ke. Bye. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and Hawu ukuthi kufonile izolo ebusuku. Ufunela mamqo. Wena ufunela mina izolo ebusuku. Wena nje ubulokhu ungifonela lokhu ungifonela lokhu ungifonela kufonela back nami izolo uze ungakhuluma uthule. Mqo uyahlala noma ehlanyisa? Hawu ngikufonelile izolo. Mqo asiye indaba yamafonelana. Eyamnamba isuke ngoba. Hawu baby uyazi nje ukuthi salibhala nawe leliya gama. Okay. Hawu baby ungafona uma uthanda. Ngempela? Eh. Wena ave ungangithembi azi. Ukuthi namanga mqoyiso. Tada! Isimo. Yahlanya mqo. Hawu baby sathi seva nawe nje leli gama. Uyakufunda lokho ubhala ukuthini? Funda. Usithathe lo mqo. Hawu baby lalela. Eish, Uthini mqo? Hawu baby lalela. Ngibiza ngenkabi. Kuwo bonke amagama mqo. Khetha ungibiza ngenkabi mqo. Baby singayilungisa. Eh, silungisa ini? Yini esingayilungisa mqo? Uthi uyinja. Uyazi mqho inkabi ithini? Yazi uyinja. Uyinja mqho. I get out man. Hamba. Uyangisiza ungiciphisela utwayi. Hamba you second hand. Nginomfazi mina endlini uyezwa wena. Ngoba ngithi ngishintshile nje. Ish. Together, it's so beautiful, you and me. We meant to be. In the great Hey, hey. Wezinhle. Wezinhle. Hey. Wezinhle. Masimba mandawa la eh? Into zami ifuna le mnyango. Into zami ifuna le mnyango. Wena usengijwayela wena nje. Lalela wow. Sasikhwama sakho hambe kwinkabi yakho. Nkabi yakho 2. Nawe futhi ngaze zibe ningi inkabi zibe 100 angisanandaba. Lalela. Siyakuphelile phakathi kwami nawe. Lalela Zinhle. Yazini imala. Wezinhle, usuyahlanya wena? Eh? Ngicela ungihambele. Nawu doti wakho. Yabona wena Zinhle, ikwami la uyezwa? Uyezwa wena? Ikwami la kutshena yezwa? Ngiyabuya, ikwami la. Oh, Mthandeni. Ukahle nkabi yami. Kahle inkonda konjani? Eish, indaba enhle boys. Hawu, kanti ngesikhathi. Hey mfowethu, sengishaye iflop yonyaka. Hayi ndoda, iflop yani kade ikhuza nje zolo lokho. Hayi ndoda, qoqa umsebenzi wakhe ayeke. Hey lokho angeke kusangisiza mfowethu. Yabo lento le udoti westaff. Lalela, lalela bhuti. Musa ukusukela ifoni. Ifoni ayinangqondo, wena onengqondo angithi. Shuthi yonke into eyenzeka la yenzeka imisebenzi yakho. Udoti wesitafula ekhanda lakho. Musa ukusukela ifoni ndoda. Hayi, qoqa umsebenzi wakho. Hawu. Eish, whatever man. Hey, ngigwaze ngowami. Lalela-ke wena whatever. Kuzomele uhambe-ke la ekhaya uThembi engakafiki ngoba nami uzozacabanga ukuthi ngibole njengawe nale misebenzi yakhe engcolile. Eh. Awu Mthandeni mfowethu. Bhuti. Uthi angiphi? Uzongichithela umuzi phela wena. Hawu uzongithemba kanjani mina uThembi? Uthi nomntwana wami futhi wokuqala. Eh yabo. Hayi, mengilahla nawe wena Mthandeni mfowethu. Eh impela Kulungile. usuyohamba kahle-ke. Ngijikela nawe wena nkabi yami. Ngizenze mina bengithi ngenza imishini ngingaboni ukuthi kungena mina obishini. Mina bengubhuti maningi ningi noma ngasaboni ukuthi sengimaniki niki. Abangani bami bengihamba nabo sebehambela kude nami njengelanga lasebusika. Vele sengivune ngikutshalile. Uzenzile akakhalelwa nami ngizenze mina. Bengiyisikhokho ngiyisikhondla khondla ngihambela phezulu njengokhozi. Umama wakhuluma amazwi wathi inyoni ndizela phezulu kodwa amanzi waphuza phansi. Angikhathali noma ungangibukela phansi. Mntanami gada umhlaba uyahlaba uhlaba bawuhlakaniphelayo. Kunezindlela ezibukeka zizinhle kanti ukuphetha kwazo kungukufa. Ngizenze mina imbongi yasembo ngiyabonga.